Lungsa the poetry. Kuthe amadlozi etabalaza ezandleni zobumnyama. Laba bengihleka nabo ibona bathatha umkhonto bangibhoboza emhlane. Baqede bavula umgede emagcekeni asekhaya bavikisa abantu abadala ngenalithi zokufa. Yibona laba sithatha bahlohla enqoleni emathuneni iqhuma isililo sibona abantu abasekhaya balahlekelwa umphefumulo. Kufika kusasa lukazi kwadonsa mina nomama kwathi bantabami nginipha naso isikhathi sokuphila. Kulapho abafethu baqoqa ukufa igazi lomele enyameni sihamba phezu kwabo. Impini kuyasithatha sibeke ekuhluphekweni. Kulapho umama anganawo amandla okwasebenza amadolo eshaye phansi ngomhlubulu. Uye wangibamba ngesandla wathi mntanami angiyiboni into engiyiphilelayo. Ngilala ngadlile sengilale ngilizwi lakhe noma ngawuphendula umthandazo wami. Lokho kufika kwakhanda inxeba enhliziyweni yami ngoba kuyinhloso kaSomandla ukuzwa kwamama kulo mhlaba. Nogogo kowangivakashela emaphushweni wathi mntanami thatha nali ipeni ulobe inkondlo mhlawumbe nawe kokulethela isinkwa etafuleni. Lokho ngikushaya indiva phela abantu babangiphushela emvuleni ezimdaka ngomkondlo. Umkondlo bengisho nangelodu languthi angeke ungiphumelelise. Kufika kusakhehlwa kwazongiduduza wathi mntanami yini oyibona ngaphambi kwamehlo akho? Ngathi abantu. Wathi ibona laba kuphumelelisa ngomkondlo mphongi. Uma uhleka hleka nabo, uma ukhala khala nabo, noma kunezitha phakathi kwabo. Babambe ngezandla zothando uhambe nabo. Khumbula ukuthi kumele udeke itafula phambi kwezitha zakho. Sengihleka nezitha zami noma ngahlosile. Kubuhlungu ngithi ngibala lezo zitha ngibala nomuntu engizwana naye ngaphakathi. Ngike ngathola intombi emnyama egqize ngeqiniso. Yathi mntanami uyayibona le ntamo okhahlamba. Iyona esazophuma umdoko oshisayo bhubhisa abonile abangonanga. Hluza ingqondo usemncane angazi umama wakho ahamba ungamjabulisanga. Ngizomjabulisa kanjani ngoba nabafethu sebaphelelwa ngamandla. Ngathi usukhohliwe ukuthi kulo mhlaba siphila ngegama lamanga. Khuluma mbhalo balalele laba bantu. Lungsa the poetry.